Lento yamaphupho iyindida kakhulu lena futhi akekho oyiqonda ngokuphelele. Ngisho abaprofethi yabashaya nabelaphi yabashaya, ngisho abafundisi embala, nawo bonke abantu nje abaphila emphakathini esiphila kuyona wayebashaya ngoba abanye bayibathanda ukuthi iphupho lilinye lisho into eyodwa, yabona, ebese libamba ngomthetho omdala ukuthi hayi siyazi iphupho leli ngoba kanje kuzoba kanje, kanti izinto ziyahamba nanemimoya esimbethe ihlukahlukene, nabantu abaletha amaphupho ukuthi bahlukahlukene, amanye alethwa uNkulunkulu, amanye alethwa izidalwa zethu, amanye alethwa amathongo, amanye alethwa amadlozi. So ba-communicate labantu ngama-signs awodwa but bekhuluma ngama-meaning ahlukene aleyo sign eyodwa, yabona. Yabona. So asibeke la udaba lamaphupho njengenjoy lokho. Mina ngiwuphasela i-channel ngiflika. Kubalekile kuwe ukuthi usubscribe like ube member, unikele kule channel ngoba i-channel lengunqa phambili kunawo wonke ama-channel uma ekhona manje angazi ke noma khona yini achaza amaphupho. Kodwa ke asenze kanjena. Fona ngo9 ekuseni ngo5 ntambama but ungangathaphi. Ungangithumela SMS. Ungaceli kungathapha. Ungaceli ukungithumela SMS. Uzama kwaSkhosana udishoza mkhulu. Mina ke ngiphuphe la. Lana ke eleli ngihlaseleke iminyaka ngicabanga kahle ngengina 15 years ngaleso sikhathi namanje lilokhu lingifikela ke ngiphupha ke ngiphumelwa amazinyo kowonya dumbila ngazi ke mkhulu ngibonge usazophendula. So inkinga ke la uyabona ukuthi sikhuluma ngani ngezinyo noma amazinyo aphumayo asaphume maybe more than 10 years, maybe more than 15 years, I don't know, kodwa akwenzeki umehluko. Why? It's because the meaning lesikhathi ebuloku ebuka iminingi eyodwa kanti kuye lisho enye into okwenzeka sekwafanele ayenze lento seyenzeka kodwa ngalokho ubhekela meaning eyodwa, yabo, noma kuye lisho a different meaning lisho into efuna yenze hayi izokwenza kuye. Asenze kanjani? Number 1, uma uphupha la amazinyo upha ulubume ephuma lusho ukuthi uzolahlwa, sokuzokwaliwa, sokuzoshiwa umuntu wakho ungalindele. Musemlaneni bazokushiya, musemshadweni mhlawumbe khona uzokushiya, noma ke kuphela friendship. 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi ke la uphupha amazinyo kube uPaulubi osuke lusho ukuthi linda uthandaze zilungiselele ngoba kukhona umuntu ongase andlule emhlabeni, kukhona umuntu ongahlashona emhlabeni kungekudala. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amazinyo kube uPaulubi mephuma osuke nje lusho ukuthi ungasulahlekelwe utho oluhle nolubalekile kuwe, ungaba umsebenzi, ngaba isikhundla, ngaba ibusiness, ngaba umklamo, njalo njalo. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amazinyo kube uPaul ubume ephuma osuke lusho ukuthi awusuke uthola usizo wena ngoba kungenzeka isidalo zakho azizinzile kuwe, azihleli kahle kuwe, zihlale zikuflathele noma ihlale iqhele kuwe, kudinga kwenzelwe noma wenzelwe okudingekayo ukuze sizinze lezi idalwa futhi zikuvikele ukuze inhlanhla ingaphunyuke ngoba la lento ingakhoma ukuthi mhlawumbe ubunhlanhla bakabuhleli kahle ngoba idalwa zakho azihleli kahle sizinzile kuwe, mhlawumbe kunalombango okhona idalweni zakho owenza ukuthi kufanele ngabe ziyahlala ziyazinza kuwe lokhu ziqhela buye iqhele, yabo. So awuhambe usukume ke ngane ukuthi ubuke ukuthi ngabe ngempela wena kuwe uma kungafithi into eziwu3 esibalile lokho kwesifokuwe kuyafitha, akuyobuka ukuthi emsamo izinto zakho zime kanjani, ezidalweni zakho izinto zime kanjani, isimo kanjani into yakho nomsamo nezidalo zakho. Siyabonga.